Hello, how are you guys? My name is Eds Benedict Ngwenya. Njengoba ubona ukuthi uDote eXakana naseDuduza awuqoqiwe. Naba abasebenzi bekhampani ebizwa ngeJunis esabhe under umasipala. Konje ngimina baba ubani la? Mina Sipho Mamosa. Alright, baba Sipho Mamosa. Into enenza ukuthi ningawuqoqi uDote just for ukuthi umphakathi wazi kahle kahle nikhala ngani? Inkinga yethu ukuthi kudlalwa ngathi kakhulu. Ama-empty promises, nama-late payment, nama-PPE. Kakhulukazi ukuze sifike la kulelanga lanamhlanje umphathi uye wathembisa thina wathi uzosinikeza ibonus. So akusayenzeki njengoba bekashilo, and ngapha kunzima ukuthi simthembe ngoba sinokusogolela kwale mali yethu yomholo. Ingene nge-14. Ingene nge-14. Fanele ingene ngey'ngaki? Ingene month end. Ngapha sinamapholisi esiwabhadalayo, iy'moto ezilanda abantwana zibayise esikolweni. So ibonus bekumele ingene nini ngoDisemba? Kumele ingene ngoDisemba. Nge-22 mangena le payment ngene same time zoyi-2. So manje you guys have decided to down tools njengamanje anisebenzi. Since you've decided to down tools, how long is this strike supposed to take? Okay, sithola manje message bathi imali izongena nge-2 February. Sibuya nge-2 February ngala manje sisebenza. Sibuya nge-2 February. So nina njengoba kungena le message manje ethi bonus nizothola nge-2 February. Ngeke nisebenza until nithole bonus. Until basibhadala. Asindawo sibuya futhi manje la. Alright, so in terms of ama-PPE ngoba ngiyabona ama-truck nawo amile ayikho into ehamba. In terms of ama-PPE mhlampe nikhala ngani aniyithole i-PPE ibanje emholweni wenu kwenzakalani? Ayibanje emholweni asiyitholi iphuma free but asingakayithola kayi-1 makuqala unyaka last year. It's 2 years manje no PPE. Ithola amadansana amangaki? I-1. Oh, okay. Nakhona awasilingana amakhadi akhona ayabheda amakhadi akhona awasilingani. So in terms of ama-working conditions mhlampe oba ngizwile abanye abasebenzi labakhala ngawo ama-working conditions mhlampe akanjani? Ayabheda ayilesina even i-mask sibuza abantu amadaba engisathi kubolile lapha ebhudama sekhula futhi ama-TP akho even medical ikhampani nayo thina sinayo nabasebenzi yekhampani mangale mali manje babiza isibhedlela sabo N17 bakusakhona private thina asina medical thina bokudlalwa ngathi inkinga inama-10 badle imali labantu cabanga ukuthi ngenyanga ukuthi bamnika boma 5 million ngenyanga. So mhlawumbe lithini lakho izwi lokugcina ongalibhekisa emphakathini waseDuduza nowaseTsakane nowasethema okuwukuthi awuzukuthuthelwa uDote njengamanje? Njengoba bengikhulumile phakathi estation yes eKFM ngokukhona eKFM ukuthi and then emphakathi sicela nibekezeleleni nathi somphakathi. Yes, and nathi ukuze sizoniseva sidinga ukuthi nathi sinakekelwe. As long as singakanakekelwa angiboni ukuthi khona into right ezoyenzeka apalthili baze basinakekele. And esingakujabulela futhi ukuthi no MMC ophethe ezoDote yes aphinde asivakashele nayo because like i-question yami isekutheni ingabe uyazi ukuthi sisebenza ngaphasi Ngicela ukuyiphendula bayazi lamathendela abaphethe abantu abaphezulu amathendela lawo sisebenza wona banikeza wona ngcono ibele kumasipala once ubadala ngathi abantu. Alright, niyayizwela ke mphakathi waseDuduza naseTsakane nasethema ukuthi ngoba uDote nje ungathuthiwe kusukela namhlanje ngoba kumhla ka2 January abasebenzi abeneme ngendlela okusetshenzwa ngayo. Sizobona kahle kahle kwenzakalani ngalolu daba. So na Monday ngizobe nibukele khona khona. Yebo futhi until khona la ngase eKFM yebo la phambi kwenu nani na supporta nani phambi kwenu. Alright, siyabonga kakhulu.